Wenganisa wethu impela lapha sonibhela yona ke indaba ke video trend kakhulu phana ke enkundleni zokuxhumana kababa uGugu Dlamini. Nokusoloko ukuthi ke waboshwa ke ngecala ke lokubeza ngokucansi ke umshana wakhe ke owayeneminyaka ke e11 ke ubudala. Bafowethu impela phamba sikhuluma kakhulu ke ngicela baniqale ngenibingelele. Kuyona ke imbuso City MTV City njengoba siqala ngani yona channel ake wenza kulungile. Uciphize usubscribe na notification bell. Khonza uthola zonke izindaba ke eshisayo nazo ke ezitrendayo. Hayi ke wenganisa wethu impela lapha ke sonibhekela udaba ulithela trend kakhulu phana ke enkundleni zokuxhumana ngenkathi ke kutrenda ke video kababa uGugu Dlamini wasexopo ke engaphakathi ke ejele kanti ke wenganisa wethu impela kwakunesihambeli sesihambele ke isiboshwa siyobheka ukuthi ke yakube ke iziqhubeka kanjani nokuthi ke ingabe ke eziyazisola yini ke ngezenzo ke zabo ke ezaholela ukuthi ke bagcine ke impela ke icala ke selibagojela ke sibe ngaphakathi ke ejele. Bafowethu impela ke lesihambeli ke saxoxa naye ke ubaba uGugu Dlamini ngenkathi ke ukuthi ngabe ke impela uyazisola yini ngaso ke isenzo ke owasenza nokuthi ke ngabe uyaxolisa yini ke kumgilwa ke wenganisa kwethu. Hayi ke bafowethu baba uGugu Dlamini ke wabe esephendula wathi cha impela ke yena ke akazisoli ke nakancane ngoba ke sona ke lesenzo ke akazange asiqale nokusiqala ukusenza. Hey bafowethu impela ke kwathi nje abantu abaningi phana ke ezinkundleni zokuxhumana ke bekhala ke ngayo ke facial expression kababa uDlamini bethi cha yabona ke ubaba uDlamini ke lesinzo ke lesi ke ngeke akazange ke asenze indlela ke abuka ngayo akazange asenze ngathi uthi ke impela inkantolo ke zange idlale ke indima yakhe engokuphelele zange ibenze ke ubulungiswa la engazothi ke lolu daba lolu kumele ke impela ke ilibhekisise kabusha. Hayi bafuthu impela abantu abaningi ke bakhala kakhulu phana ke izinkundleni ke zokuxhumana ke engaso ke lesenzo ke sika baba uDlamini bathi cha impela ke uyabonakala ukuthi yena ke lo umsulwa. Hayi bafuthu impela sithene masithi pheqepheqe phana ke izinkundleni ke zokuxhumana sabona lapha kumbhalo eksengazothi uphuma kuyena ke ubaba uGugu Dlamini lapha ke eveza ukuthi ke impela lona ke lelicala leli ke lamgwetshela ke ngonyaka 2009 njengoba ke sihlale ke ngaphakathi ke ejele ke iminyaka ewu16 kanti ke wagwetshwa ke ulife sentence. Hey bafowethu impela obeseveza phana ukuthi ke lona ke lelicala leli ke wamangalelwa udade wabo ethi ke impela ke wanokubeza ngokucansi ke umshana wakhe ke ona 11 kanti thema ngaba ke landisa waveza ukuthi cha impela ke waba nengxabano ke naye udade wabo ngaphambi ukuthi ke udade wabo ke awuvula lona lelicala. Hey bafowethu impela kukhulala ukuthi ke yena kodwa wabo ke wasulela phana ke ubhuti wakhe ngoba nako efuna kumjezisa ngoba ke nako kubexabene. Bafowethu impela ubeseqhubha ke veza ukuthi impela ke kwathi noba liqolo ke icala kodwa ke babungekho ubufakazi ke ophathikayo nobuqanda okhana bangaba ngempela ke leli cala ke walenza lokho ngempela njengoba iveza ukuthi ke nayo phela iDNA okuyilobufuzo akuzange impela kwenziwe uze ke naye ezophuma phela phambili ngoba ke impela ke beqinisekile ukuthi cha impela ke yena lelicala leli akalazi futhi ke zange ke alenzwe la uyasukelwa nje kuphela udade wabo ngoba nako ke besuke baxabana. Bafowethu impela ke injalo ke indaba ke ethinte abantu abaningi phana ke izinkundleni ke zokuxhumana. Hey bafowethu impela kasaze futhi asazi lokho ngempela nathi ke isimbuso City MTV siyaqinisekisa bafowethu ukuthi cha impela ke asixhumana ke naye kubaba ke uDlamini kodwa ke lokhu ke esikukhuluma ke usithatha phana ke izinkundleni ke zokuxhumana. Hayi ke bafowethu impela ke ake sibambe la ihlangana yona video elandelayo.